Decide ayithole le nyanga angitshele futhi useyitholile ukuthi hayi ngiyayazi ihlala kephi. Angifonela athi ngibuye kulo weekend lezayo. Hayi ngehle nami sihambe sinyangeni. Hayi siyenzeke inkonzo yasekamereni njalo mengehla ama weekend ngiyehla because angisebenza ama weekend ngiyehla ngekhaya. Ngifike ngimbone umama sebe happy. Nje yonke mangifike ngizothi umama umithi hayi nami ngijabule nasekhaya ngibachitshela ukuthi hayi ingane sizoba khona. Hayi nangempela ngiyabona nami umama isisu siyakhula. Uthe mesho lokho ngithi mina hayi singaya ko athi yena aphinda ayishintshe lento athi hayi sibuyele enyangeni mhlawumbe iyona ezosisiza. Ngithi mina asingaqala sibuyele enyangeni because lento ingane encane angifuni sifake kakhulu indabeni zokuthi ifanele izisebenzise imbiza nayo. Ngoba izongiphatha kabi. Angitshela ukuthi kunengane esinayo. Lengane esinayo akusiye eyami. Umama uyizala nomunye ubaba nje oseceleni oyinyanga. Okay. Ekugcineni ngigcine ngivuma ukuthi sihambe siye kule nyanga nale ngane. Because manje ngime part nendawo. Angikwazi ukumbuza ukuthi kwaye kunje because uzosixabanisa. Ngiyamthanda. Ekugcineni ngifuna uzothi ecofa ifoni yakhe ayishiye ahamba ekwenye indlu. Mina ngivele ngithatha ifoni because ngiyayibona usiyaringa. Iringa ayikhiyo. Mayiringa ile nyanga efonayo. Bese ngilandela ama dials laphana ukuthi hayi labantu bafonelana njalo. And khona nama message ashoyo ukuthi hayi uthule kanjalo ungayikhuluma indaba engane sengiyabona la ukuthi angibingelele ngiphinde namukele emakhaya TV bafethu nodadewethu nomkhulu emakhaya kuseyimi umshana lekhaya yimi Sithembiso mfana ngobese phansi lenquthu sibonge bafethu ke ngiyazi ukuthi hayi niyakhala ngeintro yami cha ngizozama ukuyinciphisa bafethu ngicela ukuthi nijoin EasyBet. EasyBet is the best. EasyBet unendlela eziningi zokubhetha mawuthi uyazazi ukuthi udlala ilotho uyazazi ukuthi udlala ibhanoyi uyazazi ukuthi udlala ibhola njengami engithanda ukubhetha ibhola. Join EasyBet usebenzisa promo code STay50. I-link iyona le ngaphansi. Ningakhohlwa bafethu ukuthi ngicela niye lapha ku Facebook Emakhaya TV e-page. Fike nje nithi like and follow. Izinto ezinhleke zonke sezinilandela emva kwalokho. Mfethu ngikubingelele ngiphinde ngemakhaya ngikwamukele Emakhaya TV. Mfethu nawe ngilibonile udaba lakho ngibhalela. Nami nginodaba esengifisa ukulibhalela abanye abantu ngoba nginenkinga nomndeni wangakithi emakhaya. Emakhaya TV bangithethisa ngeintro. Kodwa ke sengizamile ukuthi ngiyinqamule. Bafo udaba lakho lungithinte kakhulu. Nje sikhuluma ngimatasa afana ngabe ngikwenye indawo kodwa ke ngithe angithathe lesikhathi esincane nginaso ngihlangabezane nawe silikhulume. Ngabe wenze njani? Bafo ngiqale nje ngokubingelela kuMakhaya TV. Yebo. Ngikubhalela nje bafo nginenkinga ejule kakhulu and singiphatha kabi nokungiphatha kabi. Inkinga yami kanje ngumuntu ngiqale ngichaza ukuthi ngidabuka kephi. Ngidabuka ngala eShepstone. Okay. Emakhaya amakhona ngala kozingolweni umkhomana. Okay. Ngokuhlala ngihlala la endozini kaMasho. La eThekwini ngokuzama amatoho. Udaba lami luka nje. Ngiwumuntu othe ukuhlala la hlanganisa kwahlangana imali ngase ekhaya befaka nanokuthi sekumele ngithathe umakoti. Okay. Umakoti ke ngimthathe ngilobole ngikhokha inkomo bese ngikhokha inkomo ezu4. Okay. Hayi umakoti kodwa usahlala kuba aqhubeka ahlale kubo siyahlangana nje mangibuyile ngisekhaya afike naye ekhaya kwenziwe lonto enziwayo sibonane njengabantu vele oba indoda nonkosikazi. Siloko sibonana ke uyazi ke muyinsizwa abupheli ukuthi hayi kade uyinsizwa nami khona la bengiphambuka khona ukuhlangana nabanye osisi yabo sigange lonto esiganga but angikhohli ukuthi ekhaya ngivusa ekhaya nasekhaya bajabulile ukuthi hayi ukhona umakoti ngakhipha nenkomo ekhweni kwa yonke into yaba right. Hayi sibe happy ke nomama ngiyafika ama weekend emakhaya ngimbone ngibuye ngize emsebenzini la ngala kaMasho hlala ayisambile isikhathi sekuhamba kwesikhathi kwaphoqa ukuthi sekunezinkulumo kunepressure nathi sijabulile phela ukuthi kade sindawonye sesifuna nokuthola ingane. Ayisizame ukuthola ingane siyenze inkonzo yasekamereni hayi umama akaza bambe uphela unyaka. Kuthe ukuthi ngokuhlala ukukhuluma kwabantu siyabona nako kuma social media abantu bayasizakala nyanga thizeni angakhona ngale ngasekhaya. Okay. Hayi umama decide ayithole le nyanga angitshele futhi useyitholile ukuthi hayi ngiyayazi ihlala kephi.
angifonela athi ngibuye kulo weekend lezayo, hayi ngehle nami sihambe sinyangeni. Masifika enyangeni isikhandele oyiqala isihlolele before ikhanda into zakhona. Uma isihlolela ebese iyachaza ukuthi kunezichitho ezafakwa kwavala ukuthi ingane singabe sayithola. Okakhulukazi kuvalwe ngakumina ngoba bengimina obeganga aphinda ahlangane nabantu besifazana abarong abanye. So inyanga le ithi ayizokwazi ukuthi sisize inginike into engizisebenzayo, inike nomama into azozisebenzisa ukuthi siklineke kwazi ukuvuleka nemithambo ukuthi sikwazi ukuthi sithole ingane. Into zokuchatha nezokuphalaza nezokugquma yonke lo. Hayi sibonge ukuthi hayi asenzele sambe nazo. Sibuyele ekhaya. Sisebenze lezi zinto athathe ezakhe asale nazo ekhaya cause yena umuntu ohlala emakhaya mina ngihlala ngala. Nginyuke nezami ngizisebenzise ngala. Hayi siyasebenzisa kuphela unyaka sizama ukusebenzisa. Siphinde kuyona inyanga hayi ifike sitshela ukuthi hayi seku right sisebenzisile manje sesingaqala sizama ukuthi sithole ingane. Hayi siyenzeke inkonzo yasekamereni njalo mengehla ama weekend ngiyehla cause angisebenza ama weekend ngiyehla ngekhaya kufike ngimbone umama sibe happy nje yonke into iqhubeke. Hayi sizame ukwenza le nto esiyenzayo siyayenza inkonzo yasekamereni. Ngibuye ngize eThekwini sekuphela unyaka. Uma sengehlile mangifike ngizothi umama umithi hayi nami ngijabule nasekhaya ngibacitshela ukuthi hayi ingane sizoba khona. Hayi nangempela ngiyabona nami umama isisu siyakhula siyokwenza le nto zemishini kwiscan sibone nakhona ukuthi hayi ingane ikhona and iwumfana. Hayi ngijabule ukuthi hayi sengizoba nomfana nami nasekhaya bajabulile. Hlaleka hayi ngibe nginyuke ngize ematohweni ngibamba amatoho ngehle ngemakhaya siya ingane iyakhula kumama ayikho inkinga. Fika isikhathi sokuthi abelethe. Uma ebeletha sijabulele ingane yonke into ibe right ikhona ingane. Ekube khoneni kwayo ingane inokuhlupha. Iyakhala ebusuku igule nje lokuthi mhlawumbe uzothi kade ukhona weekend so uyatshelwa lesibili ukuthi ingane iphethwe amahlaba. Iyakhala ayilala ebusuku. Ngithi ke okay ngehle ngekhaya ngeweekend ezayo ngifike ngikhulume nomalume ngimchazele ukuthi kanjani naye malume uyasho ukuthi hayi ingane yahlupha ifuna ukwenzelwa imbeleko. Hlanganiseke nami kuthenga leyo mbuzi sizama ukuyifaka esiphandle. Bese ifaka esiphandle ingane ivele igule kakhulu kube worse. Kuthe kusaba worse kanjalo since ke umama so sabantu basemakhaya ngimbuze ukuthi yini esengenziwa manje because siyenzelile isiko athi umama hayi ngoba esontweni ngoba uyasonta umuntu osonta ukhona umthandazi mhlawumbe ongasisiza. Uthe mesho lokho ngithi mina hayi singaya athi yena aphinda ayishintshe lento athi hayi sibuyele enyangeni mhlawumbe iyona ezosisiza. Ngithi mina asingaqali sibuyele enyangeni because lento ingane encane angifuni sifake kakhulu indabeni zokuthi ifanele isebenzise imbiza nayo. Yabo. Azame ukuchaza ukuthi hayi ngoba phela ngisasebenzisa imbiza manje mhlawumbe lo baba lo esizile angakwazi ukuthi aphinda asisize because vele lengane ibe khona nje sizo uyena. Ngithi mina asiqale ngokuthi siye kumthandazo esontweni asitshele ukuthi mhlawumbe ingane mhlawumbe ibona mhlawumbe imimoya emimbi la egcekeni njoba ikhala ingalali igula nokugula yabo. Hayi sihambe siye kumthandazo. Sifike kumthandazi ngosuku lokuqala simbone. Umama caca ukuthi nje hayi akafuni ungena yena kumthandazi athi yena angathi esebenzisa izinto zokuthi uzobona lo mama uthi unezinto eziyimithi emzimbeni because basonta naye. Okay. Ngithi mina ke shothi asibuyele ekhaya hayi sibuyele ekhaya ngiphinde ngibuye ngize eThekwini iqhubeke ingane igule. Ngigcine mina ngoba umama ngiyambona ukuthi le ndaba ukuthi siye kumthandazi akayifuni. Gcine mina ngifike emakhaya ngihambele ngedwa ngiye kumthandazi lo mama lo wasesontweni la. Umama umefika lapha athi kunento efana ngitshele yona. A prophet athi lento le ibhlungu ngoba izongiphatha kabi. Angitshela ukuthi kunengane esinayo. Le ngane esinayo akusiye eyami. Umama uyizala nomunye ubaba nje oseceleni oyinyanga. Ngithuke mina uthi awu kanjani? Hayi angichazele lo mama ukuthi hayi ingane njoba ngisho nje akusiye yakho wamithi so isikhathi esiwukuthi emithwa ile nyanga wena ule uhlele eThekwini ezobe sekusulela ngengane ethi yakho.
Hayi ngisho ukheke so ngingambuzi umama mangibuyela ekhaya futhi ngisukume ngibuyele ekhaya ngifike ekhaya nje yonke into ibe yinhle. Ngisayibuza ukuthi le nyanga njengoba sasiyithemba siye kuyona kwenzeka kanjani ukuthi ngaphinde ikwazi ukuthi imithise umakoti wami. Hayi ngihlale kushaya isikhathi sokuthi ngibuyele emsetohweni nginyuke ngize eThekwini ngifike ngisebenze ngiphinde ngehle. Uma ngehle emakhaya ingane iyaqhubeka iyagula. Manje into engishayayo ukuthi angazi ukuthi ngizothini khona because yena umile elokuthi asambe siye kule nyanga yakhe. Okay. Ekugcineni ngigcine ngivuma ukuthi sihambe siye kule nyanga nale ngane because manje ngime phakathi nendawo angikwazi ukumbuza ukuthi kwaye kunje because uzosixabanisa. Ngiyamthanda ekugcineni ngifuna sakhumuza. Nani nasekhaya ngikwazi ukutshela ngisho umuntu oyedwa ukuthi hayibo yazi ingane kuthiwa akusiye yami because anginayo isho nani lento eshoyo lo mama ukuthi iqiniso nanokuthi ayilona iqiniso. Hayi sihambe siye kule nyanga le nyanga ifika isitshela ukuthi hayi ingane njobe ihlupha sizoba u2 njobe ihlupha kumele phela nginikeze le imbiza nokwazi ukuthi niphinde niyisebenzise khona ingane ngoba vele ingane yenziwe ngokuthi nithathe imbiza kumina. Hayi isinike imbiza sifike siyisebenzise ekhaya. Hayi still ingane ibe ngathi bangcono amasonto ambalwa. Ayiphinde iqale phansi ingane ehlupha. Ukuhlupha kwayo manje sigulela ukuthi njalo siyifuna ukuhamba ijika esibhedlela. Lo nto iyangihlupha ke mina. Hayi ngigcine ngihambela mina ngedwa ngiye kule nyanga ngitshela ukuthi hayi ingane ayibi right. Hayi inyanga iphinde nginike ezinye izinto ithi angiyisebenzise. Ekunginika kwami lezi zinto ebese nginika nezinye ithi angiphathele umama naye asebenzise ekhaya. Uma ngifika ekhaya ngimnika umama shuthi ngizofika hayi namhlanje ngiyitshelile ukuthi hayi ngeke ngifuna ukuthola iqiniso. Hayi umama ngifike ngikhulume naye ngingamkhombisa ukuthi hayi khonto ngifuna ukuyibuza indaba yengane. Kanti uzothi ecofa ifoni yakhe ayishiye ahamba ekwenye indlu. Mina ngivele ngithatha ifoni because ngiyayibona usiyaringa iringa ayikhiyo. Mayiringa ile nyanga efonayo. Bese ngilandela ama dials lapha ukuthi hayi labantu bafonelana njalo and khona nama message ashoyo ukuthi hayi uthule kanjalo ungayikhuluma indaba engane sengiyabona la ukuthi awukhulunywa nangengane le esinayo. Nangempela lento vele ibe iqiniso ukuthi awu ingane akusiye yami ngempela. So lento ngihlala ngiphathe kabi. Uphela unyaka ngilo ngehla ingane yakhulu and yahlupha imihlupha afanele kuye kulo baba lo baba afike enza into zakhona ibe ngathi bangcono phinde kulokhulunywa bakhuluma efoni. Angimbuza ukuthi ngitholile ukuthi efonini kunezinto azibhalela lenyanga and bakhuluma ukudlula nokuthi mhlambe sebechazelana ngemithi. Bahlezi befonelana njalo into engayibona. So ngithule angazi lento ukuthi ngizoyibuza kubani ekhaya because ekhaya nginokusaba ukuthi bazophoxeka because umakoti indlela abamthanda ngayo nanokuthi umuntu o right emehlweni abo. Nakumina ngiyamthanda ngaphakathi so angikwazi ukuthi ngimbuze ukuthi kahle kahle kwenzakalani malunga nengane. Ay ingidle lento ngihlale ngibuyele eThekwini ngihlale la eThekwini ngigcine sengingasathanda ukugoduka njalo. Ingane iyakhula ke la. Ukuhlala kwami la eThekwini ngihleli hayi ngiyahamba ngibuze nasemsebenzini kubantu istory mangisikhuluma ngathi senzeke komunye umuntu. Wagcine omunye usisi engisebenza naye engichazela ukuthi hayazi khona ishow ubokuvula uyibheke nje kulento ku YouTube na ku channel engahlamba ungathola usizo la ungathizala kuthiwa imakhaya. Show ungene kulo show ubheke uthathe nenamba yakho ubabhalele khona istory sakho mhlambe bangakusiza. Ayina ngempela ngisabe nanokwenza lokho ukuthi ngizovela ukuthi hayi ngineyinkinga ekanje mhlambe ekhaya ngenze kube khona oyibukayo lo show. Hayi ngizame ngihlale ngibona ukuthi ayikho into ezongisiza lengane iyakhula and ukukhula kwayo izoba indlalifa lengane le. Indlalifa engasiyona ngabe ifane ngabe indlalifa yezinto zami. Ngigcine ke nako ke senginibhalela istory ukuthi hayi makhona la ngangisiza khona ningangisiza because istory sami sibhlungu sikanje. Ekhaya nje angaze ngibatshele. Umuntu oqala engikwazi ukuthulela lolu daba lo. Hayi bafo ngiyaluzwa and udaba lakho lungiphatha kabi njengomuntu owumfana osakhula. Ngiyacabanga ukuthi mina mangathiwa lwenzeka kimi lolu daba ngingalimisa kanjani. Futhi ngiyacabanga mangathiwa lenziwa komunye umuntu owumjita lingalimisa kanjani. Sesibuka izitori eziningi emaphepheni bafo abantu bebulala. Hey
ngalolu daba lakho. Kodwa into engiyijabulela uma usakwazi ukukhuluma ngalo bafo, ngoba usuqalile wakhuluma ngalo, ngicela futhi nangelinye ilanga ungapheli amandla. Mhlawumbe nemizamo yethu izogadla iphelele emoyeni. Ngicela ukuthi lokho kungakutheni futhi amandla, uqhubeke uqine. Yeah. Uthe mawusho ukuthi umuntu owabona ukuthi iyani kiphi inyanga umama owasuggesta lenyanga. Uyena wasajisa lenyanga because inyanga eyangasekhaya kodwa hayi emakhaya eduze nasekhaya. Uyahamba nje ibanga uwelele kwenye indawo, uthiwa indawo ilali ngasekhaya. Suthi uya kwenye ilali, uyaphuma la esigodini sethu. Uyena wayazi lenyanga ngathi ngibuye eThekwini because uyena uhlala ngasemakhaya. Wathi hayi ukhona umuntu engimtholile ongasiza ukuthi sithole ingane. Sahamba ke saya kuyona leyo nyanga. Sekwenzeka nini nisebenzisa imithi yalenyanga le? Akukho mhlambe la usawasola khona ukuthi ngathi khonto wrong ngomama noma yonke into ayilokho iqhubeka ihamba ngohlelo? Kukhona engeke ngasola ukuthi engathi kukhona ukushintsha ukukhona. Lokho kushintsha ke ngiyangitshela ukuthi mina ukushintsha ukuthi ingoba sekhona into esiyisebenzisayo. Angithi bekuthiwa kunesichitho sisivalele. So i-change mina ngitshela ukuthi hayi ukushintsha ukuthi okay sivele sesizothola ingane. Because bekunoshintsha umama bese abantu nje abathandayo kuye enkonzweni nasekamereni. But ithe sebenza imithi ezisikhathi sahamba mhlambe sekuphela inyanga ezo4. Siloko ngisebenzisa nami ngala naye sebenza ngale. Ube umuntu nje ukuthi mangifikile mhlambe ngifike ngolesihlanu. Inkonzo yasekamereni soya kuyona mhlambe ngawo lesihlanu ngifika ngayo ebusuku. Ngakusasa akasafuna isiqhubeke usethi hayi ngeke kunokukhathala kunobuhlungu vele ingane sizoyithola makuthi kuyavuma ukuthi siyithole phela singabe sesiqina sijaha kakhulu. Kodwa nje before sisebenzise lezi zinto besihamba nje enkonzweni ungabalelwana ukuthi hayi namhlanje hayi kusasa. Yabo kwaqala kuba namashintsho olunjalo ngayitshela ukuthi mhlambe hayi ngoba nomfutho wenkonzo yasekamereni usonyukile because ngiyachatha ngiyaphalaza ngenza yonke into. So sengikwazi ukuthi mhlambe ngimenelise ngobusuku obodwa kuze kushaye lento zisonto ngibuyele etohweni besigcine kuyenza ngolesihlanu. Hayi bafo ngiyakuzwa ukuthi ngiyadumala mangizwe ukuthi abantu asibathembayo njengeinyanga yibo futhi abaphinda futhi benza into enje. Uthi bengibuza ukuthi uyena wasuggesta because nginokubuye ngicabanga okungenzeka bese bevele bejola nenyanga, okungenzeka nathi nenyangeni inyanga yafika yabona ithuba ngoba phela inyanga zawaphatha amakhathakhatha bese kuwukuthi umuntu uyayazi imithi kanti usile vele engqondweni yakhe ngoba phela ziyakwazi ukuqomisa intombi. Nathi singamajongo sihamba senyangeni sifike sithi mfethu ngicela ungizame ngamakhubalo ngiyokhafula nayo intombi. Ngekwazi noma wena uma ufika usebona ukuthi isilima uwe yena fanele alale nenyanga yakho kodwa afite engakutshela yona ukuthi ingane mangasiyona yakho akusiyona yakho. Yabo. Mina njengami ngusithembisa iadvice yami ngathi phekwa lokho sokubonile ngoba nawe ubulala noma wengane yenza iDNA test. Yabo. Usuphrovile ngamehlo, uphrovile ngokomthandazo, uphrovile ngokwescience. Wenza iDNA test yafika yathi ingane akuseyakho. Mfethu mina bengingasho ukuthi phela kunzima kulula kimi ngoba ngikho kulesimo ukuthi ingane ayibuyele kubo. Kodwa lolu daba lolu lizodinga abantu abadala singangenelela nathi makufanele ubikwe ekhaya. Lubikwe nakubo makoti nawo amakoti akhuluma iqiniso. Ngoba iqiniso lokulawula since ngoba usuwazi khona mfethu abantu abakhulisa ingane 13 years bengazi ukuthi ingane zabo. Yabo. Wena ngoba usuwazi ukuthi ingane yakho uzokhuleka akusiye yakho njalo uzokhuleka nawe emoyeni wazi ukuthi ingane kwangaseyami iyahamba yakubo. Angazi kuzokwenzalani phakathi kwakho nomdlelwane bomuntu wakho. Kodwa for the fact ukuthi iqiniso yala sifanele ukujabule khona abantu abazingane sezino 20 nazi ingane kubhlungu uzikhona umuntu engimaziyo mina owazi sena 30 ukuthi lo baba ayitshela ukuthi ubaba wakhe akusuyena ubaba wakhe. Nakuye kwase kubhlungu lokho nakubaba kubhlungu lokho yabo. Umuntu wayewrong kwakuma wabo because yena wayazi yonke leminyaka ukuthi kwenzakalani. Wena bafo ingane yakhe isencane nayo ngicathi ingane mayisencane ingakafiki ku5 years ingafike ingane ifike ijwayele la ehlala khona isengahambi yohlala nobaba wangempela ikhohle nokuthi wena uke wakhona. Wena yebo isilonda ngesiphole manje kodwa kungcono ukuthi isilonda siphole ngoba into ezokwenzeka uzoyizonda lengane. Yeah. Uzofika ekhaya usuyanyanya ngoba usho ukuthi usuyancana nokuya ekhaya. And isizathu sakhona sisodwa uthi ekhaya kuningane engasiyona yakho. And kunzima ukuthi ngisho lonto yabo khona manje kuzothiwa kushota into zokugeza zengane lokho kuyavuka usuku nosuku lengane akusiyona yami. So bafo angazi nasemakhaya bazosikomentela besitshele kodwa mina ngokwami
bengicela senze i-DNA test. Ungamtshela uma wengane ukuthi ufuna ukuyokwenza i-DNA test, komgxumisa-ke lokho ngokwe-experience yami uzogxuma. Kodwa futhi ikhona indlela ukuthi ungayenza i-DNA test engekho yena. Lokho ngenzela ukuthi konke okwenzayo ukwenze ngokugezeleka ngoba ngelinye ilanga angifuni mina ukuthi ngikulayele ukuthi xosha uma wengane, xosha ingane uyithathe leyo decision ngokucasuka kwakho nawe nokuphatheka kabi. Bese kuvela ukuthi kahle kahle ingane kwakungeyakho ngoba phela emhlabeni kukhona izinto ezimbili, yabo. Thothi ngebhadi thizeni ingane kwangeyakho futhi siyafisa ukwazi ukuthi bazi kanjani noma wengane engathi naye one day engazositshela ukuthi kwenzakalani kodwa i-DNA test izokukhulula bafo. Mase wena usukhululekile nge-DNA test usuprove ngeindlela ezintathu. Akekho umuntu nangelinye ilanga yokujaja nengane nayo ngeke isho ngelinye ilanga ukuthi baba wangilahla. Lapho nawe uyokhululeka emoyeni uthi lengane vela akusiyona eyami ngiprove nge-DNA test ngaprove ngomthandazo ngaprove ngama-conversation engawabona efonini yabo. Lokho kwese koba kuwe ukuthi-ke uthini ngoma wayo kodwa ingane egcineni nawe bafo ngiyacela cabangela ingane ungathini wena ukhule la ungafanele ukhule khona wazi ukuthi ubaba umuntu ongasuyena ubaba. Kona kubuhlungu ngempela. Kanti nawe futhi kokukhulula bafo kungathatha iminyaka kungathatha u3 years kodwa ingane masingekho bokukhulula. Hayi. And into engayisho kuye kuthiwa amandla endoda awapheli. Amandla endoda awapheli kodwa-ke sobuka nama-comment ukuthi bathini. Mina ngakusiza nge-DNA test ukuthi futhi ingamahala siyiMakhaya TV sesinesikhwama sethu la sisiza khona abantu ngezomthetho la sisiza abantu khona ngeze-counselling nani. Lokho kuxhaswa u-EasyBet lo eningawufuni babukele emakhaya, yabo. Lo eningafuni ukuthi ngiwudayise wafethu EasyBet is the best. Sinjena nje u-EasyBet ney'turo khona umfowethu wathi uzosithengela iy'turo singakujabulela lokho kodwa no-EasyBet simcelile ukuthi asenay'turo EasyBet. Sisenhlelweni ukuthi u-EasyBet asitholele i-office. EasyBet bafethu is the best. Ngicela niqhubeke nijoyine nisebenzise ilink engizoyifaka la ngaphansi nisebenzise i-promo code ethi sithe 50 bese niyalike na ku-Facebook eMakhaya TV nilike lelo page likhule. Wenzelani na mhlawumbe ngelinye ilanga uzobe ungenalo idatha la everything. Ngenzela ukuthi mina khona abantu abakhalile bathi sithe uyasigqilaza thina bedatha nakho-ke ngenza no-Facebook data ngenzela ukuthi le video le ngibuye ngiyithathe ngiyifake njengoba iphelele ku-Facebook uyibone nakhona ku-Facebook. Cela niqhubeke nilike. Umfowethu Somusa la ngenza khona i-DNA test eShepstone kuseduze kakhulu singahamba naye afike athathe ingane yakhe uzobona naye njengendoda ukuthi uyithatha kanjani. Sithi tshwe enza i-DNA test mase kuproveke kwi-DNA test bafowethu angazi noma ngirong kodwa nawe lapha emakhaya ungakhomenta ungasho ukuthi umfowethu ufanele enze njani. Mina ngibonga isibindi sakhe sokuthi akwazi ukuthi acinge ubuqiniso khona umuntu imndeni ifili nje umuntu ovele ezinto esangomeni naba sebemthinta umuntu ezinto esangomeni umfowethu evele umuntu esangoma simthetho uthakatha uma wakho athatha umkhonto ayokwazi uma wakhe ngokungafuni ukulandelela nokwazi iproof kodwa nanga umfowethu ukwazile ukuthi akabucinga ubufakazi akabucinga ubuqiniso bale ndaba futhi akayisikhe enye i-advisor side. Ingakho-ke nami ngizothi ngeke mina ngingasuchwepheshe ngusithembiso nje wangobese bese ngithi yenza ukuthi asiqale senze i-DNA test emva kwalakho-ke sesingasho sithi hayi bafo ingane iye kubo khuluma nomndeni wakho kukhulunywe nabakhongi bebe khona kuyokhulunywa nomndeni wakwamakoti nabakhongi ofanele ubatshela sekuhamba kanje behambe beyolibeka nabo udaba le kwamakoti ukuthi cha umakoti usefike waphuka la wenza into embi kanje bese udaba lixazulukeka ngendlela ukuthi akekho umuntu ofanele alimale. Nikhumbule ukuthi eMakhaya TV inhloso sethu akekho umuntu ofanele abulale omunye umuntu akekho umuntu ofanele athakathe omunye umuntu akekho umuntu ofanele aze enze into embi ngoba nakho enento adinga khulunywa mase kunje sekuvele kumoshakele kodwa ubafo mengathi yena uyobulala umakoti wakhe noma uyobulala inyanga mase eboshwa egwetshwa udilika jele so bese sithini futhi kobe sekuyenye inkinga ko affecte kumndeni wakhe. Lokhu kungadlula khona insizwe nje ekaveza endabeni bafo eyahambe yodubula iy'nkomo ekhweni hayi noma sakayibona neyathi iqeda kulobola athola umakoti uyayijolela yathatha isibhamu esikhulu yayithola isese esibayeni yayifaka iphamgane siyayibalekela izimo kanjalo naye yenze ucasuko khona insizwa nje edumile ngapha endimeni yamaskandi nayo yayilanda ezayo kuyenzeka lokho ngokutshela ngoba ngifuna ukwazisa ukuthi aqala ngawo yabo yinto ezenzakalayo sinokuyibuka na ku-social media siyihleke singak-understand ukuthi ababhekane naleso simo kubathinta kanjani kangakanani. Bafo siyabonga ukuthi uzivakashele ubusho ukuthi yaphuthuma naba sebekuthinta nami bengivele ngiphuthuma cha
lapha emakhaya sibonge, sicela niqhubeke njalo ni-like ni-subscribe eMakhaya TV. Ikhula nje ingenxa yenu. Siyabonga. Siyabonga kuMakhaya TV. Yebo. Nangosizo enithi nizongisiza ngalo le DNA. Ngiyafisa ngempela ukuthi ngiyenze i-DNA khona yonke into izohamba kahle ngoba angifuni ukuthi umakoti wami ugcine kuphela kabuhlungu or ugcine kuxatshwana. Sibonge bafo. Ngiyabonga.